uMiguel Cardoso, umqeqeshi omusha weMamelodi Sundowns, uchazile ukuthi kungani ekhetha ukugcina uSteve Komphela njengengxenye yeqembu lakhe labaqeqeshi. NgoLwesibili leli qembu limangaze wonke umuntu ngesikhathi limemezela ukuthi selixosha umqeqeshi uManqoba Mnqethe, kanti uCardoso uzovala isikhala sakhe. uCardoso odabuke ePortugal wethule kwabezindaba eClockhope nethimba lakhe elisha labaqeqeshi. Uphinde wanquma ukugcina uKennedy Mwene njengomqeqeshi onozinti kanye nabanye abasebenzi abafana nomhlaziyi wokusebenza uGulam Valodi kanye nenhloko ye-physical performance uMatias. Enkulumeni yakhe yokuqala njengomqeqeshi weSundowns, uCardoso uthe ukujabulela ukusebenza nawo wonke umuntu eqenjini, ubese echaza ukuthi isinqumo sokugcina uKomphela noMwene besihlangene ngoba banesipiliyoni esiningi futhi balazi kahle iqembu. uCardoso uthe ulwazi labo luzosiza kakhulu, wakubeka kwacaca ukuthi ukhethe ukubagcina hhayi ngoba ephoqiwe. uCardoso uphinde wathi ufuna ukusebenzisana eduze nethimba le-physical performance okuhlanganisa uMatias noSindiso Dube kanye nabahlaziyi nabasebenzi bezokwelapha. Uzichaze njengomuntu olula ukusebenza naye kodwa futhi ofuna izinto ngenkani. Wagcizelela ukubaluleka kokuba nomoya omuhle noncomeka eqenjini. Khona manjalo uMnqethe uxoshwe kanye noWendell Robinson noRomain Folz eClockhope.